Sanibonani bafethu, ake nginibingelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Ingezi. Lami igama ngumfeza Ntuthu Ngakhumalo, bathi ilasipho namagumede kushe. Mangabe usemusha uzocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Ukuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Sivivile ingoma kaShoma Jozi featuring uGatsheni. Le ngoma ibonakala itrend enkundleni zokuxhumana ngeclip nyana elakhona kade ifaka uGatsheni ku-TikTok-ke lapha nisho nokusho ukuthi-ke le ngoma ingase idedelwe noma yini. Ngani zakwethu-ke ngizokuzuza nje iclip unyana laphana ukuthi-ke laphana basebenze kanjani, zisebenze kanjani lezi nsizwa, asebenze kanjani lamaciko kule ngoma. Kuzokhumbula ukuthi-ke uGatsheni insizwa etrenda kulezi insuku kanjalo noShoma Jozi kuyawudla umhlanganiso-ke laphana-ke ecula laphana umculo engawona umculo owesintu-ke laphana. Kodwa-ke uzofisa ukuzwa mhlawumbe ukuthi kuphi ozokulindela kule ngoma le ngoma kaShoma Jozi featuring uGatsheni. Cishe ukuthi mhlawumbe khona okweqele nansi clip kaShoma Jozi featuring uGatsheni. What?